Good people, niyabo labantu laba abaqola abantu. Labo bantu it's not that abazange bephiwe iy'phiwo zokusiza abantu. Labantu abaqola abantu baphiwa into ethile yokukwazi ukusiza abantu eyayilingene bona. Yes, bathenjwa ngayo leyo nto. Base bona bafuna ukusebenzisa lokho to their selfish gains. Angithi uyabo? Khona into abantu ababeyibonile kubona babephiwe kodwa bakusebenzisa wrongly so. Angithi uyayizwa loo nto. Bazenziswa kwama-fallen angels ayenikezwe amandla nawo ukuthi asebenze those Christos frequencies akhuluma ngawo uhlula umthakathi mekhuluma ngaleyo ndaba ukuthi babenikeziwe amandla but bona bayibona ukuthi no mina sengingalibusa leli manje mina sengenza ngendlela engithanda ngayo without following the spiritual hierarchy noma ngokwe-spiritual laws sebezokwenza haphazardly. Yes, bakusebenzise negatively. Base bayaphucwa-ke lawo mandla baphucwanga kona ngokuthi kuzothiwa awusakwazi ukwenza lento awuyenze uyavukeleka. Kunezinto ezimvukelayo endleleni ezimveza obala ukuthi uyi-scam. Ngobani usesuke wajump ulayini wathi ukwazi ukwenza into angakwazi ukuyenza yena. Yes, akabanga honest. Uyayizwa loo nto. Ngifuna ukuzobasiza-ke labo bantu namhlanje nawe ukuze ungangeni kulolo gibe ngalesi sikhathi. Ubingelelo changes Akasha uthi kungenzeka noma yini noma inini noma kanjani kunoma ubani ngoba impilo ayisiyona lento ucabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli uyabona. Uyabona mina njengo changes Akasha njengoba kukhona abantu abangifollowayo la abangaphezulu ka 40,000. Yes, labo bantu they saw something abavelanga bangilandela nje. They saw something kwawukuthi lento abayibonayo nabayezwayo uthi umoya wabo no landela la follower la. Uyayizwa leyo nto. Because ke mina I'm a line 2 ngiyazazi ukuthi ngi-operator kanjani izinto. Mina I don't do a big research ngazo. Ey'ningi zazo I just know them without investigating about them or without doing a trial and error about them. That is line 2 on my chart. I know that, yabo. So ngiyazi ama-capabilities ami mina ukuthi akuphi. Kodwa bakhona abanye abantu abake befike kimi aside nje umuntu angibhalele kwi-DM uthola ukuthi omunye ungibuza ngamaphupho, omunye ufuna ukulashwa into ezithile, bese ngiyambona ukuthi mina ngeke ngize ngikwazi ukumsiza lo muntu. Ngimbuza uke wamzama nosibanibani ngoba ngeke ngize ngikwazi ukukulekelela kulokhu, yabo. Ngiyabona ukuthi le nkinga le ingaphiwe kwami ngoba ngiyazazi ukuthi mina what I can do, yabo. Right-ke nalokho ngingakwenza futhi okungasho ukuthi kuzosebenzela wonke umuntu. Kungenzeka kungakusebenzeli wena omunye umuntu kumsebenzele. Ngike nibabone futhi abantu la sebebonga bencoma ukuthi I have helped them. Bakhona futhi surely abasuke bengasizakalanga. Qhubekela phambili, impilo iyaqhubeka imile. Right-ke. Inkinga iqala phi-ke la? Inkinga iqala mase sengithenjiwe mina ngento ezithile engingakwazi ukuzenza. Kodwa bese ngijump ulayini ngithi mina one size fits all. Bese ngithi mina ngisebenzisa lento engilandelelwe yona ukwenzani ukuyishintsha ngimanipulate for i-profit ke manje, selfish gains ke manje, yabo. Ngazi kahle ukuthi I'm not good kuma dreams but sengizothi mina khokha wena indabeni yamaphupho mina ngizokusiza. Yes, ngazi kahle honestly ukuthi I'm not good there. Even kuma dreams I barely get clarity what do they mean, but I can just connect the dots. So akusho ukuthi I can help you ngize ngikuchargele leyo nto leyo. Yes, alright-ke sengiyaqala hayi hosi ngiyakusiza ngiyakukhokhisa. Ngazi kahle ukuthi honestly deep down ayonto enginikwe yona leyo. Qala lapho ukuqhatheka nethonga lakho. Yes, sekukhona ezinye izinto othola ukuthi mhlambe yabo nje based on the numbers I have la sengizocabanga ke mina manje ukufikelwa yini ke lokho kusetshenziswa imoya le emibi ke lapho. Sengiyacabanga ukuthi lama numbers ngingawamanipulate kanjani ukuze ngithole i-profit, yabo, ukuze ngithole imali. Sengiyacabanga ngawamanipulate kanjani lama numbers. Yes, angisa-create value mina ezobasiza. Sengifuna ukubanikeza into engazi kahle ukuthi angikwazi ukuyenza kodwa because why ngisebenzisa lento ukuthi vele bayangithemba. Yes, uqhatheka lapho-ke hayi ukuthi ubunganikiwe into, ubunikiwe into wena
kodwa manje ususebenzisa lento oyinikiwe for your selfish gains against the natural cause of universe or against the highest expression noma ngokwendlela iuniverse efuneka ukuthi isebenze ngawe through wena. Yabo wena ususebenzela omunye umbuso manje. Ayike akukho okufihliwe okungaveli nganza wethu. Bakhona abantu abaphiwe futhi la ku TikTok abaphiwe ukubona abantu ukuthi lo iqola lo akulona iqola. Baphinde baphiwa nesibindi sokwazi ukubagagula labo bantu ngamagama. Yes. Bakwazi ukubagagula labo bantu ngamagama ukuthi wena uyiqola. Iya backfire leyo nto yokuthi wena uthi wazi kahle ukuthi uphiwe wena isiphiwe sokuthi usufuna ukulala nalabantu abasizayo. Yes. Wena uphiwe izwi lokukhuluma nokuconvince nokudayisa. Uphiwe kwi-chat lakho u-channel of transmission 4426. You are able to convince people. You are convincing. Yabo uyakwazi ukwenza umuntu ayibone lento ngalendlela le wena ofuna ukuthi ayibone ngayo. Ususebenzisa lokho wena usu-selfish. Yes. Usu-greedy. Yes. Iyona ke into eqhatha nethonga lakho lelo esiphiweni sakho. Ayisithathe kodwa lekubukanisa nezwe. Ziyabuya lezo nduku uma ngabe ukuthi uhlobo lomuntu wena oluthi lazi kahle ukuthi alikwazi ukuyenza lonto kodwa lisebenzise lokho elikwazi ukukwenza ukuthi lidivert liye nakulokho elingakwazi ukukwenza ngoba lifuna yonke imali le ukuthi ize kulona. Angithi yes, awu create value lapho uyayi-inflate i-value. Uyayi-inflate wenza iyona kanye lento yenziwa amanye ama-capitalist asidayisela lamafoni lawa asebenzise leya into leya engangikade ngikhulume ngayo. Yes, engangikade ngikhulume ngayo kuthiwa yini i-psychological bani sengikhohlwe igama lakhona. I-inferior kodwa leya into leya into yazi kahle ukuthi inferior lento ayiyenzi lento oyishoyo wena. Yabo i-planned obsolescence. I-planned obsolescence uyazi kahle lento inferior ayiyenzi lento le kodwa wena wenza njani? Uyayidayisa unyusa i-value. Wazi kahle ukuthi lento yakho le izo overheater. Wazi kahle you know exactly what you are doing. Awuqondile kona ukusiza la wena u-inflate izinto uyayiflipa. Wazi ukuthi into efana nalezo ziya backfire. That is why amahlathi ayaphela manje kulaba abasebenzisa lezo zinto lezo zokumanipulate. Sikhona ke la kanye nabanye njengoba ngithe ngizoba live ngobani ngo7 namhlanje njoba kuumhla ka17 January 2026 ngathi sokhuluma ngegame of money. Ezinye izinto zizovela obala vele. Izinto ziningi kakhulu izinto esesiveziwe beyifihliwe bungazazi. Yes. Ngaze ngakutshela ukuthi impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Yes. Bantu ke abaqola abantu abasebenzisa planned obsolescence. Niphiwe nini? Uphiwe iphimbo lokucula wena, uphiwe ukuba umrapper wena, uphiwe unamathalente wena. Yes. Uphiwe wena ukufika nechange kodwa ufika nechaos. Yes. Wena uphiwe into yokwazi ukucorrecta into oyibonayo ukuthi ine flaw, a system, a broken system. Uphiwe leso siphiwo sokulungisa broken kodwa wena we are too judgmental. We are too judgmental, ucriticize yonke into ekhona. Awunayo nesho constructive criticism. Yes. Wena uphiwe into eziningi kodwa uzisebenzisa ngenye indlela. Yabona nje bani la nonke. Akekho ngisho yedwa ongaphiwanga. Nonke niphiwe nonke. And lokho enikusebenzayo futhi niyakusebenzisa ukuthi awukazi unake wena ukuthi into ophiwe yona ngesinye isikhathi uyisebenzisa against you, against the natural cause of the universe. Akekho ongaphiwe la kunini. Phela i-chart ngaba la formulated linama activated gates. Onke lama activated gates ama energetic archetype wena owapha umhlaba. Yes. Kodwa manje akusho ukuthi yonke into onikezwe yona uzoyisebenzisa positively ubuye uyisebenzise negatively ngoba la emhlabeni. Ukuthi yini awunaki as a human. Awunaki. Bantu ayophela amahlathi. Nani fundana ukuhlola umoya nani. Hlola nomoya. Awukwazi umbone umuntu ongekho honest, umuntu oyiscam nje. Kusho ukuthi nawe uxhumene ne-higher power. Ubone scam lesi. Yabo? Usizwa ngisho sikhuluma ukuthi iscam ke lesi.